Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami ngosabelo kwaZulu. Ngidabuka le endaweni yaseKhilimoni eBhulwa. Ngihlala eMaritzburg njengamanje. Ngisho nje ukuthi nginesikhathi ngiseMaritzburg kodwa ke amakhaya njengoba bengishilo ukuthi aseKhilimoni. Ngizonixoxela ke ngodaba olubucayi nolongiphatha kabuhlungu nengagileka kulona. Empeleni ngingasho nje ukuthi njenga nomfana wasemakhaya noma nomfana okhulele emakhaya ngikhuliseke kahle and ngiyayazi yonke imithetho ekufanele ngiyilandele njenganomuntu wesilisa. Engingakusho nje ukuthi ngigileke kakhulu ngigilwa umuntu wesifazane ekade nginethemba ngaye ngimthanda ngendlela yesimanga. And bengizitshela ukuthi mhlambe ngenzeka ngelinye ilanga siye kude mina naye. Kodwa ke nesenzo asenza angikwazanga ukuthi sidlulele phambili. Kusho ukuthi ngizoqala nje ngisho ukuthi ukuze ngiveze ibackground yami ukuthi ngisuka njengoba ngisho ukuthi ngisuka eKhilimoni ngangifunda kaMashayilanga esikoleni primary ngaze ngayogcina grade 7 ngase ngaphuma khona ngayongena eRalph Fadingham high school ngagcina grade 10 then ngaphuma khona ngangena eScofield High School ngagcina ka grade 12 khona. Ngaseke ngenxa yamathuba emisebenzi engekho emakhaya kwaphoqa ukuthi angeze eMaritzburg. So ngithi angizoveza nje udaba lami mayelana nalomuntu wesifazane kusho ukuthi siye sathandana ngicabanga ukuthi it's about 2016 kanje ngoba ngicabanga ngafika ngo2016 eMaritzburg then sathandana nalosisi. Masithandana nalosisi wase khamba isikhathi sikhiphana kumnandi and nganganomuntu engangimthanda ngalendlela ukuthi ngangakaze ngizitshela ukuthi ngingathanda umuntu ngale ndlela engangimthanda ngayo. Kuhamba isikhathi sikhiphana kumnandi senza nezinto ezenziwa abantu abathandanayo ke niyazi ukuthi benza njani. Kuhamba isikhathi kwakhona la khona sifika sihamba siba nengxabano khona. Kuhamba isikhathi ke kwaba ukuthi lalingakapheli ngisho isonto uma ngicabanga kwaba ukuthi uyangitshela ukuthi cha usekhulelwe. Wangitshela ukuthi hayi imina omkhulelisile ngoba akakaze abe naye omunye umuntu wesilisa beside mina. Nami ngoba ngangibona indlela ekade kwenzeka ngayo ngabona ukuthi no yazi cishe ngempela ukhulelwe. So kuhambeke isikhathi waziwe ekhaya kwaziwe ukuthi ngempela hayi ukhulelelwe mina nganganokuthi wazisa ngisho abantu abadala. So kuhamba isikhathi ngicabanga ukuthi ingane yazi yabelethwa ngangendlela ukuthi yazi yabonakala na ukuthi no ngempela indodana yami and ifana nami say akukho la khona ongathi uma ngabe uyibuka bese uthi akuyona yami ngoba ngisho abazali babesho ukuthi hayi cha noma ngabe ngingathiwa ubekushaya ngebhantshi cha la hayi akukona lokho. So okungiphatha kabukhulu ukuthi ke kwahamba isikhathi nginayo ingane ngiyondla kangokuthi ngicabanga ukuthi almost unyaka wonke. Then after that saba nezingxabano zokuthi ke sihlukane mina naye. Masihlukana ubese eqoma omunye umuntu angazi noma wayesemqomile noma wayevele eqomene yini naye. So kuthe uma ngabe kunjalo ngithi sengifuna ingane ukuthi ayibuyele ngasekhaya. Waqhamuka nezitori zokuthi ingane akuyona yami. Ubesaba ukungitshela ukuthi akuyona yami ingane. So ngase ngiba nenkinga yokuthi kanjani ngoba sonke lesikhathi ube nesikhathi sonke sokuthi angangitshela kwakuba ekhulelwe ingazi ifike kubazali. Kodwa akakwazanga ukungitshela ukuthi besikuyisiphi isizathu ngoba wayemane veza nje ukwesaba ukuthi cha ingoba wayesaba nje ukuthi
uzohlukana nami noma ngizohlukana naye. So kwahamba isikhathi wasengitshela ukuthi cha, ingane yakhe lo mjidi athandana naye. Ngase ngithi mangithi ngicela ukumbona at least ngikwazi ukubona yena siqu sakhe ukuze ngithi noma ngishekhe ukuthi ngabe uyafana nengane noma kwenzakalani. Ngathola ukuthi akafuni ukumveza. Ngicabanga ukuthi ngazibonela mina ngokwami sekukhambe isikhathi nakhona ngabona ukuthi no, akafani nengane ngalendlela ukuthi ukude kakhulu kuyona ingane. Kwahamba isikhathi ngase ngimcela iDNA ngoba ngangizitshela mhlawumbe usadlala wenziwa ukudinwa nje ukuthi mina naye sesihlukene. Wagoloza neDNA. So ekugolozeni kwakhe neDNA kwabanzima kumina ukuthi ngimane kona ngikwazi ukuthola ithuba lokuthi ngenze ngaleyo ndlela yokuthi ngiyoyifuna ngenkani, ngoba ngangishawa na ukuthi mhlambe ngenze kubuqinisile noma ngenze ukuthi ingane nje uyithathe wayinikeza umuntu mhlawumbe uyayidayisa noma ngazi ukuthi wenza kanjani, kodwa kwakukhona ukuthi mhlambe ngempela uyangiphunyukisa ngangano ukuthi mhlambe ubengibathisa ijazi ngempela engingesilone lami. So kwaba khona phakathi kwami ukuthi ake ngimiyeke ngoba naku wenza kanjena. So kuhamba isikhathi, ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngicela ukuyibona ngoba ke kube khona isikhathi la khona ebuyela kumina ukuthi angitshela ukuthi uyafisa ukubuyelana nami, kuba ukuthi hey mina ngeke ngisakwazi ukwenza okunjalo. Kodwa inkinga yami ukuthi noma ngabe sengizamile mhlawumbe ukuthi ngimdidise ngithi okay hayi no, sizohlela usuku sikwazi ukubonana, noma sibonana somewhere mthetha hayi no, awufike phela nomfana awukade ngamgcina, akakwenzi lokho. So angazi noma khona iqiniso asuke baleka nalo yini. So ngingasho nje ukuthi ingiphethe kabuhlungu ngalendlela ukuthi ukukhula komuntu ekhulela ngaphandle ngangano ukuthi wena umazi ukuthi umntana wakho kodwa kunzima ukuthi uyoxabanisa imindeni nganganendlela engenzeka ngayo, nangangendlela yokubuka njenganomuntu wesilisa ukuthi uma umuntu wesilisa uyadinga ukuthi usazi isisinda sakho noma usazi isibongo sakho nje ngendlela eright ukuze izinto zingahambi zikujikele endleleni. So ngiyabona ukuthi le nto ingiphethe kabuhlungu kakhulu. So ingakho ngithi ake ngiveze nje ukugilwa okujule ngale ndlela yesimanga noma kubuhlungu kunjena kodwa kuyaphileka. Ikona ukuthi kuphileka kanzima ekubeni uma ulazi iqiniso ukuthi kukhona u1 no2 no3 ongenzekile ngendlela ofisa ukuthi awenzeke ngayo. So okungiphatha kabi kakhulu ukuthi ngingenza kanjani ukuze ngikwazi ukufinyelela eduze kwengane, ngikwazi ukuthola le DNA at least ukuthola yona ngoba yena cha akafuni futhi angiboni ukuthi kuyokwenzeka, ngoba ngeke ngayizama indlela zokuthi mhlambe ngithola umuntu mhlambe engizathi akangisipayele hamba ayothatha iDNA yenganeni kwanhla ngazimuka nomoya. So ngisazama kodwa nje yikona okungiphatha kabi kakhulu nokwangigila ngendlela yesimanga kwenza ukuthi ngibona abantu besifazane ngelinyiso. Noma ke kuye kuthiwa indoda ayikhali kodwa kuyiphutha lokho, ngoba at the end of the day noma ibuyela endlini izofika ikhale yodwa endlini. Lokho kukhomba ukuthi indoda nendoda kufanele ayikhali ukuze izwise ubuhlungu enabo enhlizweni yayo. Kuye kushiwo njalo ekuthiwa ingane engakhali ifele embelekweni. Ngalo ndlela enjalo bafowethu ngagileka ngaleso simo esinjalo. Engingakusho nje ukuthi kuthina sonke sabantu besilisa engathithi besingasenza isiqiniseko sokuthi izingane zethu sizithanda ngangendlela ukuthi sinekusasa nazo, nanokuthi kubantu besifazane abalenzi iqiniso kubantu besilisa abathandana nabo, ngoba lento ayilimazi umuntu wesifazane kuphela,
noma ayilimazi umuntu wesilisa kuphela kodwa ihamba ilimaze ngisho ingane. Wena ungangakubona manje isakhula ingane ukuthi ayilimele, kodwa uma ngabe isikhulile izohamba ilimaze. Uma ilimaza izolimaza ngisho isizukulwane sayo esizobe siza ngemumva, ngoba bazobe bephethe okungekona nokungesikona okwakubo. So lokho kwenziwa ukuthi ngisho indlela zengane zingakwazi ukuphumelela, ngisho impumelelo kuyona ingabi nayo. So lokho ikona nje engingakucela kubantu besifazane ikakhulukazi ukuthi abenze isiqiniseko so ukuthi bayazi ukuthi balale nobani, bavuke nobani ekseni, ubani okumithisile, ubani ongakumithisanga. Noma ngabe ngingathiwa usubona mhlawumbe ukuthi uma uya komunye ngoba enemali bese uzitshela ukuthi kumele kube khona into ethize ozomnikeza yona ukwenzela ukumbamba, wenza isiqiniseko so ukuthi kodwa awenzi ngengane, ngoba nayo inekhaya futhi inesibongo, inezinyanya zakubo. Ngiyabonga kakhulu, cela ningibekise nje nami ukuthi ngikwazi ukuthi ngelinye ilanga ngikwazi ukumthola. Thank you.